Now, fanele siyibonge le project ezosiza ukuthi abantu bathola amanzi. Futhi sibonge sizwele report ethi project ezindla yaqhubeka. Sibuye nomgwaqo ukuthi uyagredwa ngeke singene ngawo. Zikhona izinto ezizakalayo. Sise hall nali manje siku hall. Okusho yona ukuthi uhulumeni intuthuko ikhona. Ukuthi thina siyibuka ngaliphiso esuke ukuthi siyibone ngayo. Kodwa kubalulekile ukuthi sibambisane ukuze sizokwazi ukuthi sithole intuthuko ekuhlaleni. Yingakho nomgabadeli uma ngasonde naye kodwa mayele intuthuko akathi ukuthi lo mgwaqo lo